Mpostoli, uthinta indaba kaShembe. Ngiyeza, uthinta indaba ka uShembe. And ngiyathemba isizwe sethu, especially ku KZN, bayamthobela kakhulu uShembe. Yes, yabona mfowethu, uma sikhuluma ngaleyo nkolo, iyadominate ngapha ngakithi. Kodwa akuyona inkolo yobuKristu. Hayibo. Ayikho ndawo eBhayibhelini. Kodwa ngithi bafunda iBhayibheli, mfundisi. Alikho lithi Shembe iBhayibheli, neli one ivesi eBhayibheli abangaveta ukuthi Shembe, alikho. Number 2, ake sithi bavama ukubheda incwadi kaDeuteronomy chapter 18 verse 18, la uNkulunkulu akhuluma khona noMose, athi, "Ngizokuvezela umprofeti onjengawe kubafowenu," bese bethi uShembe uNkulunkulu wabantu abamnyama. That's nothing like that. UNkulunkulu akanabantu abamnyama nabamhlophe. Abantu uNkulunkulu abantu bonke, ukuthi umhlophe ngebala noma mnyama noma unjani, akukho eBhayibheli abantsundu. Into yakwaShembe leyo yabantu abantsundu nabanjani njani. IBhayibheli alibhala ngomuntu onsundu, alibhala ngomuntu owhite, ngoba iBhayibheli umuntu, uNkulunkulu wadala umuntu oyedwa. So siyazi sonke ukuthi kuze kube khona abantu abamhlophe bavela kanjani. Abavelanga ngesizwe esithile, baqhamuke nje ngendawo babe kuyona eyayini nesimo esithile se climate, ukushisa. Then base beshintsha baba mhlophe. That, not that behlukile kunathi, noma bona bezibona behlukile kunami ngebala. Kodwa Kuhluke ibala, siyafana. umuntu uNkulunkulu, uAdam, umuntu oyi-one. So ke bona uma befuna ukubhayiza baqala bakhulume ke manje, balanda imilando kwa umlando ongekho eBhayibhelini, ukuthi ubani umuntu omnyama waqhamuka enzalweni kaShemu, eShemu kwabanjani, kwaba njani njani. Bakhuluma bazama ukukhanda lento yabo esizweni sakithi. Angithi abantu abamnyama limele vele, balinyazwa abantu abamhlophe. So uma uzoqhamuka vele ucheka abantu abamhlophe, vele abantu abakithi bogijima beze kuwe because they are wounded, abantu for abantu abamhlophe. Even ngilapha nje nami, ngaba angikho la, abantu abamhlophe, hayi ngoba baqhamuka nokuhlakanipha, bamba abantu, but kuNkulunkulu abantu Uthi akabenzi uNkulunkulu ahluke. Ngiqonda ukuthi le nkolo ke yakwaShembe inkolo yamanga, inkolo engekho. Baphatha iBhayibheli lesi lona leli, kodwa la kuthi Jesu khona bathi Shembe. Uyabona nje, bathi Shembe is the way. Incwadi kaJohn 6 leyo, uJohn 14 verse 6, la khona uJesu athi, "Yimina indlela neqiniso nokuphila." Akekho Akekho yakubaba. Yakubaba ngaphandle kwami. Bona sobethi Shembe is the way, of which abafowethu angeke ngibazonde futhi ngeke ngilwe nabo, angilwe nabo, but we must iqiniso silikhuluma ukuthi Shembe inkolo engekho. One, bathi uShembe uNkulunkulu. Incwadi kaExodus 20, la uNkulunkulu aqala khona ukuyibonakalisa kuIsrael, uthi, "NginguJehova uNkulunkulu wakhipha ezweni laseGibhithe Israel." Uthi kungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Bona bathi uShembe uNkulunkulu. Eish. You see, kusho ukuthi noma ngaliphatha iBhayibheli, they don't care about ukuthi lithini. uJesu kuqala bebekhuluma kabi ngoJesu, today bakhuluma kahle ngoJesu. Laba bakhona namhlanje bahamba bayilungisa, bayilungisa, bafuna ukudla umhlaba ngoba bona impela baningi. Hayi, Kodwa baningi. iBhayibheli encwadini kaMatthew chapter 7 evesini ko21 lithi akusibo bonke abathi inkosi abazongena embusweni wezulu. Bese ethi iBhayibheli kuphela yilo owenza intando kaBaba osezulwini. Kusho ukuthi, ngiqonda ukuthi ngamanye amazwi, Shembe Shembe olhanyana wathi lezi inkolo lezi bomdise bo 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 chibini yini lokho kunye bo St John's, inkolo zabantu. Ngamanye amazwi indawo zokwelapha abantu, uba uma uya khona, noma lengakithi kunenyanga, kwakukhona uMantamplani washona, wawuthi uma uya khona usinde. Akusho ukuthi uma uyokweshembe usinde, sewushembe sekuwuNkulunkulu. Akusho uma uyokwalihanyana bakulaphe ngekofu uphile, uhanyana sekuwuNkulunkulu. Eish. IBhayibheli incwadi ka-chapter 2, incwadi kaPhilip, Philip 2 evesini ko-9, kukhona lapha uJesu wazithobisa uma efika emhlabeni la, wazithoba, walalela kwaze kwasekufeni, nasekufeni kwesiphambano. Bese ethi verse 9, ngalokho uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama elikhulu kunamagama onke, kuze kuthi ngegama likaJesu, ngithande lo verse, kuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke Akhothame. aguqa. Bathi ka qala kwaba ingelosi uqobo lwazo oguqa kuJesu. Na ngiyabona bezoluhlanyana, bezoshembe one day ngelanga lokugcina bafike bethula amakapisi, wabeke phansi, bathi, "Jesu, wena uwe inkosi yeqiniso." Angazi kuyokwenzakalani ngabalandeli, abantu abalahla uJesu, bambiza ngamagama, bamthuka. Yabona bangikhuluma so kuvele kulimala abantu, kodwa bona bayakhuluma kabi ngoJesu, asibathuki. Bona bazosibiza, yabona, njengoba ngayizwa le podcast, bazo inhlamba le yesintu embi elihlaza bekubiza ngayo umdala. Inhlonipho ibalahlekele. La sikhuluma to rescue, ukususa umuntu ukuthi umuntu akabhasobhi ukuthi ulandela ini, ngoba uJesu uthe ensukwini zokugcina kovela oKristu abaningi. Kuthiwa ke Matthew bamanga 24. Matthew 24. Kovela oKristu bamanga abaningi bazovele bethi mina nginguKristu. Leli gama elithi Kristu is the anointed one, kusho ukuthi kovela abagcotshwa abaningi. Njengoba bona begcwele nje, choose my khethele. Uma ungafuni ukufunda iBhayibheli, uzolandela into yomuntu, ube phansi komuntu. Effect yokusinda komuntu, baba, ngiyayivuma. Angifuni ukurefera into eziningi, kodwa ukuthi umuntu emaye kwaShembe uyasinda, uyaphola, nokufana uma ngaye enyangeni uyaphola, ubuye upholile, kodwa kusho ukuthi lowo muntu loyo usenguNkulunkulu. uNkulunkulu, futhi akusho lowo muntu loyo usebenzela uNkulunkulu, uyayisebenzela nje, uyelapha. Njengoba sivuma ukuthi inyanga ikhona, ziyelapha. Makuvunywa uShembe, akavunywa njengenye yenyanga ezikhona emhlabeni ezelaphayo abantu baphile, uyabona? Laphana nje abantu, amadoda amaningi, ubona wakwebona inkolo namadoda amaningi njengenkolo yakwaLekanyana nenkolo yakwaShembe? Ayikho. Amadoda amaningi, amadoda athanda ukudlala. Angithi, okay mkhulu, wayithinte amadoda. Angithi bathi mpostoli, uma bechaza ngendaba kaShembe, kuthiwa bona bakhonza uNkulunkulu lo esimkhonzayo thina sonke, but into abasuke babalekela ukuthi bakhonza ngesintu bona, kodwa bekhonza uNkulunkulu. Angithi ukhona umuntu wathunywa uNkulunkulu munye. They must allow, they must bakuvumele lokho ukuthi uNkulunkulu akathumanga uShembe. Yabona, njengami ngila ngibizwa uNkulunkulu, wangithuma kushumayela ivangeli, but under the name of Jesus. Jesus, okay. Yabona, naye uShembe angazithathi ongathi uvele ezulwini, uthunywe uNkulunkulu ukuzoma noJesu draw. Akekho umprofeti omunye simlindile kulo lonke iBhayibheli kusukela abaprofeti emuva baprofeta ngoJesu. Mawufunda koGenesis, uGenesis kuthiwa inzalo yomfazi, inzalo yomfazi ubani? UKristu. Akekho umuntu ozalwa umfazi la emhlabeni, bonke abantu bazalwa amadoda. That is why ungowakwamabunda nawe ubizwa ngesibongo sikamama wakho. Umama wakho akazali, umuntu ozalayo ubaba wakho. Nami ngibizwa ngesibongo sakwambatha, umama wakwamlondo. Angibizwa ngomlondo, umama akazala, akanayo inzalo umama, inzalo isendodeni. So ke ngiqonda ukuthi ngamanye amazwi sonke, uma uShembe kuyinkolo eqiniso, uShembe akavume ukuthi uJesu uyinkosi, uthunywa uThixo, ngoba iBhayibheli mabefuna ukuhamba manga istory esixoxwa amakhehla nje anjengami anentshebe enkulu, amayixoxa wezwa amakhehla athi uShembe wathi kuwukuthi kwaba ukuthi bekuxoxela, ungazozele bekuxoxela. Bayaya ke abantu boyinikela khona kwaShembe. Ba bayinikela ubuthaphuthaphu. Amadoda agcwele. Amadoda agcwele, bayothatha abafazi. Angithi laphana ukuthola umfazi uvele uhlale bahlale ebhentshini. Hayi bo. Uyikhombele ugana, ungagana kayi-20 abafazi, abanankinga. Kodwa inkolo yobuKristu ayivumi umuntu agana abafazi abaningi. Inkolo yobuKristu Isithemba asivumelekanga kuKristu. Asikho, akukho la sibona khona. Sa angithi baba, ke sibuke lento, abantu abahlukanisa iBhayibheli. Esikhathini sakwa-Israyeli kwakuyinkolo yokuya eKhenani engamfuni umuntu eholi ngendlela manje inkolo iye ezulwini, so ba sohlala ezulwini noKristu nezingelosi kaThixo. Ingakho umuntu must be holy namhlanje. So ku Old Testament babethatha abafazi babaningi ngendlela abafuna funa ngayo, kwangekho nkinga. Kodwa ku New Testament umuntu ufuneka azathi uphila yiphi impilo. So ngifuna ukusho ukuthi angigxeki nje uShembe, ngisho konke lokho kolukanyana, obani bani obani bani, lezinkolo zabo ezinje zabometsi, what what, izinkolo zabantu, uyabona? Hey, silungile zokuphilisa abantu, kodwa abantu abazi ukuthi ezulwini kufuneka abantu abakholwa kuJesu. Uma kusekukhulunywa nje ngezulu, akanandawo uShembe ezulwini Mpostoli, kusho ukuthi abantu bakaShembe baye ezulwini? Baya kuliphi? Ngoba phela Ngoba bayalifunda ngihlale iBhayibheli. Ngihlale ngiyibuza ukuthi Bayabuphila ubungcwele. uthini? Ababuphila ubungcwele bona. Bakuphila phi ubungcwele? Wako wezwa bekhuluma ngako wena? Eish. Ngeke bakhulume ngabo ngoba inkolo yasemhlabeni angali, ngiyavuma ngithi inkolo. Angithi la Yasemhlabeni. emhlabeni eSouth Africa. Kuvunyelwa umuntu noyiphi inkolo ivumelekile, kodwa evele ezulwini inkolo iyi-one eza ngegama likaJesu. Uma inkolo ikhona ingaveli under the name uJesu abemkhulu, leyo nkolo akuyona, ngoba nabo bakaShembe bafunda iBhayibheli. Alikho iBhayibheli elibhalwe Shembe or Lekganyane or bani bani, ayikho. Kuyacaca ukuthi ke mabethi bayakholwa, bakuthatha eBhayibhelini. Ukholwa kukho ngesiZulu, bakuthatha eBhayibhelini ukuthi umuntu uyabelieva, umuntu aphenduke, abhabhadiswe, iBhayibheli.